kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMupastor Weningi. Like le video ke le bese like amanye eswenzile amaningi eswenzile amaningi esazowenza. Qinisekisa uma umlandeli we-channel ukuthi ke follow the channel insuku zonke ngoba asuke khona ama video nganza kwethu. Yep. So mina ke kaMupastor Weningi speaker la iphupho lika Boni ulisawubona pastor, help me interpret the meaning of seeing a scorpion in one stream please. Half black, green. I had an extremely vivid dream where a scorpion came up and it ran into my shoe. Well, tried getting into my footwear but yaphuma isangenanga. Thanks in advance. So akunandaba ukuthi bingena esicathulweni noma nje bingena kuphi, kodwa nje ukusibona iscorpion, it has a meaning and a bad one, not a good one. Iscorpion esikhathi singamelela umuntu ongalungile nje, umuntu onjanjani ufuna umqaphele. Kodwa kasesithi thina number 1 umuphupha la ubona ufezela uPaul oluvameke la noma olubo oluvame ukuthi lichazo lokuthi ke kumele uqaphele isithe sibi futhi esinobungozi okungenzeka sikwakhela uzungu njengamanje noma ke sizofuna ukukukhaphela nokulimaza kambi. Number 2, umuphupha ufezela uPaul ubuma uhamba ezinkutsheni zakho zangaphansi, ngoba lento ingasho ukuthi kumele ke mhlophe uqaphele ngoba umlingani wakho ungenze kuzokukhaphela noma ke usunembangi wena ezokukhaphela uma unganakile. Number 3, umuphupha la ufezela uPaul ubuma usempedeni wakho, lokho kusho ukuthi ke ungase ukhashelwe ngumlingani wakho noma kumuntu nje wena uhlala naye. Number 4, umuphupha ufezela uPaul ubi olungasho ukuthi uzobhekana nabantu ababi futhi abanobungozi abasebenzela mhlophe uSathane abazokuvivinya abaphinde bakumise kabi empilweni. Luke 10:19, behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by means hurt you. Number 6, umuphupha ufezela uPaul sithi thina lubi lungaphinde lusho ukuthi uzothola isijezi sesinzima futhi sizokuba buhlungu kakhulu esizovela umuntu ozokutshela iqiniso elizokuhlaba wena. 1 Kings chapter 12:11 ithi, whereas my father loaded you with heavy yoke, I will add to you to your yoke. My father's discipline you with whips, but I will discipline you with scorpions. Lo uzomtshela iqiniso, uzothola umuntu ozokutshela iqiniso ezokuhlaba wena, lizobe selikuzwisa ubuhlungu njengesijeziso. Yabona, shuthi kulindela ukuthi khona umuntu ongahlakutshela iqiniso lihlabayo, kade abantu belokube bethemeleza bengakutshela iqiniso, beyalena. Yabona. Number 6, umuphupha ufezela uPaul ubi futhi olusha abantu abazofika nezivivinyo nezinhlupheko ezinzima ezizohlupha abalungileyo. Revelation 9:3 is then out of smoke came locusts upon earth, and the power was given them as the scorpions of the earth have power. Uma uphupha kufezela sithi thina uPaul ubi kakhulu uma ukuluma, ngoba kusho ukuthi uzobhekana nezinkinga nobunzima empilweni nganxa yomuntu omubi mhlophe ogadlayo noma ke okwakhela nje uzungu, okuhlela izinto ezibi, okufisela okubi, okuqalekisayo. Yabona, ongalungile. So siyabonga ke nako lokuthi njoba thu uyasibona iscorpion siye sizama ukungena esicathulweni, sho ukuthi umuntu lona obezama ukuthola intuba yokufuna ukugadla wagcina engalitholanga ithuba lokugadla noma lokwenzakalisa noma lokwenza kabi. Yabona, siyabonga ke like le video bese like amanye video, ngakhohlwa ukusubscribe ku channel, ungakhohlwa ukuthi buye from time to time kwenye channel, maningi ama video akhona. Siweni phansi lamatulu, sikuleka kuyo Jesu.